Inkantolo ephakeme eMgungundlovu igwebe uDilika Jele enye yezinkabi eyazivumela ngokwayo ukuthi yabulala lowo owabe ngunobhala jikelele wophiko lwentsha ye-ANC. uSibusiso Ncengwa walahlwa amacala okubulala nokuzama ukubulala ngoNhlangulana wakulonyaka. Ngesikhathi sezethulo zenkantolo ngalokhu ummeli wakhe wacela ukuba anganikwa uDilika Jele njengoba wazivumela ngokwakhe waphinde wadalula ababengongqondongqondo ekwakhiweni kwetulo lokubulala. Kodwa-ke umbuso uthe isigwebo esiqinile besimfanele ukuze sithumele umyalezo kulabo ababulala osombusazwe. Bane abantu ababoshwe ngokubulala uMagaqa ngonyaka ka-2017 njengoba oyedwa inkantolo yathola ukuthi akakulungele ukuqulwa kwaleli cala kulandela ukuhlolwa komqondo. Ukuqulwa kwecala labanye ababili kulindeleke kuba kuqale nguMfumfu wakulonyaka. ANC KwaZulu-Natal isamukele lesigwebo. Siyasamukela isinqumo senkantolo lapho khona inkantolo inikeze isigwebo sokudeleka uDilika Jele ababili kulowo ngomunye wababulali bomunye abahola bethu abahloniphekile nowayengunobhala wabantu abasha embuthweni wesizwe. Njenge-ANC ke sithi lokhu kuletha umlayezo ocacile kunoma ubani ongenza izehlakalo ezimbi ezifana nalezi zokuthi umthetho nengalo yomthetho iyohamba ize ikuthola. So i-ANC imile ekuthenini ingalo nomthetho nobulungiswa abenzeke ngabo igebengu nababulala abanjengalaba abatholane nokuthi bathwele igwebo ezinzima ukuze wonke umuntu afunde ukuthi into efana nale ayisoze yenzeke. Sithi-ke at least kumndeni wakaMagaqa kukhona ingxenye yokuqala ekhombisa ubulungiswa. Yebo ngeke akwazi ukubuya umholi wethu kodwa sithi bekufanele kulindwe kulesi sikhathi ukuze ubulungiswa benzeke njengoba siqala ukubona ingxenye yakhona yenzeka.